Ngiyakwemukela kwi-SP Media lapho sikwethulela izinhlelo ezizokwakha, zikukhulise, ziphinde zikunikeze namathuluzi azoba lusizo endleleni yakho ebheke empumelelweni. Imfundo ibalulekile and ibaluleke kusukela usemncane. Liyasho iBhayibheli ukuthi abantwana kufanele sibafundise ngendlela ekuya kuba ngeyabo. Amen. Amen. Because indlela okhule ngayo, okhuliswe ngayo ekhaya lakho kuba yiyo oyiadoptayo and ikwenze ube lo muntu omdala ogcina ufisa ukuba uyena. Amen. So it is very important ukuthi imfundo noma imfundiso iqala umntwana esamncane. Amen. Ukuze engeke azaduke uma esekhulile, ezowazi ukuthi mina nake ngikufundile ekhaya and nayi indlela yokwenza yasekhaya. Amen. Amen. So I am uLondeka Hlongwane and I am a chartered accountant. Amen. Amen. Drive isho bazalwane amahloni. Uyiyona Yo. mntanami. Kambe yini yona? Igama lami elibhala bazalwane selino CASA lapha ekugcineni. Hawu, Amen. Hallelujah. Ngenxa yemfundo. Amen. Amen. And okuyinto engekho umuntu oyakuphuca yona. Jesus. Yeah. Nanoma ngabe izimpahla nezinto ezibonakalayo umuntu uyakwazi ukuphuca, kodwa imfundo yakhe akekho sola akuphuce yona. Amen. So I'll take you through my journey briefly. So ngiqale ngumuntu weyinamba bazalwane. I had a passion for inamba kusukela eprimary, ngoba into ethi maths nje bengingayibheki. Yabona nje maths ayi bengingayibheki. And ngiqale ukubona lokho even in primary, kubona othisha abebengifundisa la in grade 3. Khona uthisha owabiza uma kune meeting, wathi ngiyacela uyeke ukumoshela ingane isikhathi ngokuyiyeka kulezi zikole lezi, ngicela uyihambise uyizamele ukuyise ezikoleni ezi multiracial. And hayi ngoba ayedelela imfundo abekhona lapho esikoleni, kodwa ngenxa yokubona potential nokuthi mhlambe there may be a limitation kwama resources akhona esikoleni ebengikuzo. Amen. So umzali wabaqhuza amasenti engavumi, kodwa wagcina kulungile bazalwane, ngakwazi ukuya kufunda. Ngasuka la eNkazimulo ngafunda eJohn Wesley unyaka owodwa, ngawuphinda ugrade 4 bazalwane ngenxa yesiNgisi sikhala, isiNgisi siyahlangana. Kodwa ngathi ngifika, because most of the time ingane misuka la izoya ezikoleni ezi-multiracial, kuvamisile ukuthi ziphinde i-grade. Ngafika bazalwane laphaya kufundwa ngesiNgisi vele angisazi. Ngafika futhi sekukhona lesifundo seAfrikaans. IsiZulu sikhona nakhona sisifundiswa umlungu. So kuthapho nje. Athi ngiyafika khona isibhunu. Isibhunu sifundiswa ngaso lesingise ngingasazi. Hey, angikaze ngakhala kanje, yazi ukhale mina embizi eclassini kwabantu abazi nanokuthi ukhalelani, awazi ukuthi uzokhalela bani. Ngabuyela ekhaya ngayokhala, namanje basangikhumbuza ukuthi hey, awubheke ukuthi ukuphi wena, wabuya ukhala mina embizi, uthe mina bang understand. And kwakubhede kwangempela. Kodwa what I can say is kuloyo nyaka waphela lowo nyaka ayingaphuma number 1 eclassini. Oh Nkosi. Amen. Sibunu leso ngasiphatha ngo distinction. Jesus. Sibunu leso ngasiphatha ngo distinction. Amen. Amen. Hallelujah. And I think engingakusho ngaloko ukuthi ngimotivate nina ingane zakwethu ukuthi ukuzikhandla is everything. Yes. You fanele usebenze kanzima ukuze uzofika la ufuna ukufika khona. Ungabi umuntu o-comfortable ekutholeni u-30 esikoleni ngenxa yokuthi isyllabus isithi labathole o-30 no-40 niyaphasa. Hey. It's not a pass, awuphasanga nhlobo, ufeyilile. Kodwa-ke ngoba phela-ke indlela yemfundo nabasethele kona bathi niyakwazi ukuqhubeka, but don't be comfortable kuleyo ndawo ngoba awuphumelelanga e-tertiary. Namanje i-pass mark 50 ayixoxisi, hawu, libe nje ushona le nale, muthole ngala kwa-50 ufeyilile. Okusho ukuthi muzohamba la esikoleni uyidonsela ngo-30 no-40, ebese lapho uzothola kanjani u-50 laphaya? Ngoba phela la usu-right, uthi hhayi, ngitholile u-30 kwi-maths, siyayiphusha nje, akwazi. Ungabi le genge ethi ayifaka u-zero se akwazi. Ku-wrong ngempela, because you cannot be comfortable in failure, umntwana kaNkulunkulu. Oh yes. That is Awukwazi ukuba powerful. comfortable in failure, umntwana kaNkulunkulu. Khuluma nani. Jesus. Awukwazi ukuba comfortable ngokuthi nakhona futhi don't be comfortable ekutholeni wawona lo 50. And I understand ke ukuthi nama capabilities abantu awafani. Nga realize sengika engika grade 8 naka grade 9 singakayikhethi ifundo, so usenza nje zonke izifundo. Hayi, nakhona lapho owenze history awazi nokuthi kwakutheni ngo-19 bani, wenze geography nakhona understand ngoba i-weather wena nje wazi ukuthi ilanga beliphumile, liphumile, bekunetha, kuyanetha, but musufika to a point la usukhetha khona izifundo, mina ngayo ngawubona umehluko omkhulu, because la sengiyikhethele khona mina lokho okufunwa yimina, ama-marks amashintsha completely, ngoba manje sengenza into engiyithandayo. So make sure ukuthi nawe ukhetha lokho okuthandayo, obonayo nawe ukuthi hayi no, lesi lesifundo ngiyasizwa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So that was my high school journey. Ngafika matric, bazalwane, namanje kusanzima ukusho ngoba leya method ngichomela ngayo iyona engathola ngo-distinction 1. So ka matric ngaphasa ngo distinction about 6, ngathola i-maths yabo 79. 79. Ngaze ngazama ngisho nokuyisa kwi-remark leya phepha ngoba sebengahlushwa ino one nje. Awuse wahlula uqeda u-one use. Hayi ngeke Kodwa lo uJesu naye wathi ubeka izimvu eziwu-99, uyahamba olanda lo one. Ayi, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho ukuthi ngakwazi ukuphumelela kahle esikoleni. Ngaqeda lapho, nga-apply because nga I developed the love of money. Yona iyara lapho nje. Whatever interest. Yes. Anyway, there was the understanding. So in maths, kinginalabo x, no y, basolvayo, no Euclidean geometry, no sin, tan, cos, trigonometry. Yabo inalento kuwa complex. Yazi But bamshangele. imali, because bengenza ne-accounting, ngenza i-physics, i-accounting ne-drama esikoleni nalezi ezinye ngiyifunda. So i-accounting ibinalento leyo kuyenza sense because imali would just always make sense. Angide ke kahle, ezwakala? Amen. Ezwakala kangcono ngale sengathi ngithanda amavidiyo. So imali just, it always made sense. So ke nga nothisha wami bengifundisa ngaleso sikhathi wathi, no, consider ukuthatha le stream lesi se sokuba i-CA, because ngangicabanga ukuba i-actuarial science. Oh, Ngingazi yes. ukuthi yini, but ngangiwela and ngangiziphumelela. Amen. Kodwa ngabona ngathi le this is a better route. So ngaqeda lapho, ngi-applyile, bazalwane, siya-apply ngo-CEO, senza vele akekho logada isikhathi mina MC. So nga-applya ngo-CAO yonke indawo, nga-applya koma university le musuqeda isikole, ayikho nje lento yokuthi ngifuna ukuhlala eKZN. Akekho nje umntwana ohlala eKZN. Kwamhlobo ziyangivumela iy'mpintshi zami. Akekho nje umntwana la kusuke sewukuphela ngiya-applya ngoba kodwa nje sifuna ukuthi Wits sithi wena Potchefstroom, sithi wena ukuthi kuyayeka naCape, yebo, uthi nje ukuthi ukuphela uze nomoya ohlukile. So nami-ke bengilapho nga-applya ko-UP because i-program le first in the country okuyenza le program, i-UP, University of Pretoria, and kulandele i-UCT e-Cape Town, bese-ke ke nathi siyazamazama la eNatal. So nga-applya nama-bursary ngoba abazali amasenti abahlangana nayo. Ngathathwa kuzona zonke iy'kole engi-applye kuzona. Ngawathola nje lawo ma-offer after ama-matric results nje, basuke sebeyibonela nabo ukuthi benza njani. Ngathatha, ngathola ama-offer yonke indawo. I even got i-funding, khona i-funding yakathuthuka, it deals directly with ama-CA. So kwabona bangi-offerisha ibhasari yokuthi bangifundise, and ngase ngithathile njalo i-Cape Town, so ngabe nje ngiyikapa. Athi ngithi ngibuyela kwazali, oh bazalana, ngisachazanga la e-high school khona isitori sami sizothi ukuthi la e-high school from grade, oh, kulezi ikole lezi banako ukuthi uma wenza kahle esikoleni bakunikeze i-scholarship kanje. So mhlambe bazothi uthole lamamaka kanje, uthola u20%, okusho abazali bakho bazokhokha u80%, right? So I got to a point la bese ngine ne scholarship zesikole, ebese ama sports bengidlala, ama sports, netball, soccer, touch rugby, bengikhona nje. So ama sports I was doing well because ngakwazi ukudlala even for i-KZN, ngangiyodlala ibhola. So nalapho ngathola i-scholarship sa 50%, okusho ukuthi abazali abasadinga ukukhokha u50% we-school fees. Nala kuma academics ngagcine ngiphase ngendlela ethandekayo yokuthi banginikeze u100%, okusho ukuthi ngase i-school fees abazali bengasasikhokhi. Amen. Kodwa leya 50% abangibuyiselanga ngoba bese sibhanze, kodwa asiyekeni njalo bazalwane. Amen. So ke sengifike la, ingqondo yami phela ngisayingane, sengila sekuthiwa sengitholile i-scholarship sokuthi ngikapha, bazongikhokhela yonke into, accommodation, bangize imali encwadi, bakhokhela i-school fees, mina nje ukuthi ngifike khona ngemali yami. Hayi bo mzali, bazali, ngoba bakhona bobabili, bazali, nayi into la, ngicela ukuyohlala eCape Town, bazokukhokhela konke. Athi abazali abanayo imali. Hayi bo, kanjani ingenamali? Ngoba phela kade singasikhokhi i-school fees lapha esikoleni na. Hayi bo, leya mali kade nginisevelayo kanti bengenzi no-plan la ukuthi ningilekelele. I think that was the most difficult time yoku-understand umzali nalento yokuthi anginayo imali. Leyo ukuthi anginayo imali, abazali abanayo imali ngempela. Ususebenza imali ngempela ziyakhala. Methi mebethi abanayo mase bengaqamba amanga, sengizwile nami. But at that time I didn't understand because I'm like, kodwa nje i-school fees ayisasikhokhi, okusho ukuthi leyo mali nginemcabango ukuthi ngokomthetho bebengihlelela yona ukuthi ngikwazi ukuyofunda, kodwa kwangenzeka kanjalo. And then I got approached by inkampani eyenza i-auditing, accounting, khona lapho end of matric ela eMhlanga. The international company, kodwa laba babengi-approachile babela eMhlanga, bebona ama-results ami, and I had an interview nabo, two interviews actually. Ngahlala nabo, basikhiphela nama-interview. Bengingazi ukuthi interview yakwazi uyibambele e-restaurant. Nihlale baku-odele lapho ngiqaqazela, wazi ukuthi uzothi uphuza itiye, awazi ukuthi ukodwa. Bakuthesta la ngeti. Bathesta ama-manners. Uyakhuluma nawe, fanele uzame phela ukulibamba nomkanje ukuze kuzobonakala ukuthi hayi, uyayazi into yenzayo. Awu, Nkosi. So I had an interview khona, the first interview nje, sit down khona, saxoxa, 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 and then they called me for a second interview khona ema-ofisini abo. Nakhona ngathi ngiphuma nje kuleyo interview, mhlambe singa, because ngangihanjiswa umlungu kama umuntu waye beno-connection, uma une-client lapha, behlezi uma behlezi ekhuluma ngami emsebenzini, cha, ingane yami yenza lokhu, yenza lokhu. So I think nabo begcine kutshaleka lokho, behlezi bebuza ukuthi ha, wenza kanjani esikoleni, i-progress, nani nani. And one of them ke was actually my connection or my stepping stone into getting le bursary le, ngoba wakwazi ukuyokhuluma nabantu in high places and got me to where I was. So ngahanjiswa uyena, uma wayesebenza, ngahanjiswa uyena lo mlungu engisa kuleyo interview. Sendleleni ebuyayo, I think sibuya nje on the N2, besingakaphumi nje ngisho nanentithini khona, bafona bathi, hayi, uyitholile lo ibhasari, sizomkhokhela yonke into, uzoqala nje esikoleni as soon as kuqalwa isikole. Amen. So in that way I was secured ukufunda kwami kwa 4 years, and furthermore bangisecurele umsebenzi for 3 years okwenza i-training yami. So i-journey le yokuba i-CA, so uzofunda, wenze i-degree yakho, and then wenze i-honors, and then wenze u-3 years we in-serve in-serve ukuze uzokwazi ukuqualifya. While usenza leyo in-serve, kunama board exam awu2 ofanele uwabhale, uwaphase ukuze uqualify akaSAICA. Amen. So I was secured that 3 year contract nabo from when I started ama studies ami ngo-2017. Umatric ngaqeda ngo-2016, bazalwane, ngaqala ukufunda ke from 2017. Amen. Degree yami ngayiphasa, bazalwane, ngayiphasa kunethema abayisebenzisayo bathi i-cum laude. Amen. Kunzima ukuchoma, bazalwane, angazi mina abantu abachomayo. Choma sisi, isikhathi sakho. Choma. Hayi, kunzima. Awu, Nkosi. Kodwa ke for the purposes of into esihlanganele namhlanje, ngizokusho kunye uphuma kanzima, kodwa ke benizwile. So I managed to pass that. Ukuphasa ngo cum laude kusho ukuthi uphase ngo distinction i course yonke le okade uyenza, uyiphase ngo distinction. So and I was first in my class, so I got that award yokuthi ngaphasa at the top of my class. Kade ngifunda eVarsity College, abuye ngase ngaya ngenza i-honors yami, i-honors sukumi yabo wodwa. Awu, ziyakhala, ngangiqala, bazalwane, ukufeyila empilweni yami, and yo, that is the worst feeling ever. Ingakho ngixake ukuthi umuntu ucomfortable kanjani ukufeyila, ngoba yo, hayibo, awulali, awufiki kwabuthongo, ngoba uzibuzile, hayibo, mina kanjani, kanjani, kanjani? And leya nto leya, ngicela ukutshela bazalwane, khona abantu mhlawumbe bayiphinda noma ikawu-5 Ha. noma ikawu-6, indlela enzima ngakhona. And I feel like i-degree yakhona ayikunikezi lento le oyidingayo to be equipped for lo nyaka lo. Indlela abakufundisa ngayo ayifani. So ngafeyila, ngangifeyila, I wasn't failing the term, so ngabona ngifeyila like ama test. Hayibo, Londeka, enza kanjani lento la? Athi khona isandla, ngazi sa, athi khona isandla esingekho right la. But it was very difficult, and I came to terms with myself ukuthi I need to work harder. It can only be that ukuthi fanele ngithi ukusebenza kanzima a lot more, ngizame ukutraina ingqondo yami ukuthi adapt to indlela ababuza ngayo imibuzo, because it wasn't ukuthi Bengilacka i-knowledge into abayibuzayo, but kunento, bazalwane, eyi-skill sokuphendula umbuzo ngale ndlela othisha abayifuna ngayo. Kunamamako ukuthi bebethe u5 marks into, kunama method marks, kunani nani abasuke bekunikeza yona, and they're looking for specific words, they're looking for key key points lapho, and leyo nto leyo into ebalekile ukuyigraspa as umfundi, ukwazi ukuthi uthisha ikuphi akufunayo, because you can ungabhala ku 10 pages ungatholi lutho ngoba ubhalile lutho. Hawu, 10 page lutho, hayi my Kwenzeka God. Ukuthi uyibhalelile lutho nje. Hey. U10 pages wonke, uthi hayi, ngibhalile, uphuma ubone ukuthi hey, abantu babhalile, ubona omunye ezecele nelinye iphepha lokubhala, uze usabe ngoba wena uyicelanga phela. Abantu sebecela amaphepha amabili, amathathu, wena usabhala kuleli elilodwa. Kanti bazalwane, ungabi nje novalo nalabo bantu, ungabi nje novalo ngalabo bantu, ngoba kuyenzeka ukuthi hayi, umuntu khona omunye umfana engangifunda naye, siphume ephepheni, ngizwe linzima. Awalonke ade ushumayela. Ngizwile ukuthi hayi, zaze zakhala. Hey, hayi ngeke. Athi sesiyabuzana phela iy'ngane, siyabuzwana nje ukuthi hawu, belinjani iphepha, eyi, lapha question bani, athi hayi, no, hayi, it was fine, hayi, beli-right iphepha, ngeke ngibhalile laphaya. Ngithi yo, hayi, mina besingikhalela uthi benginitshela ukuthi hayi, wayengenzi kahle le yancebo le, yayengenzi kahle, bese kubuya ama-results, ngiqale ukuthi kodwa leli phepha wawuthe wena lihambe kahle. Okusho ukuthi ningabi scared of into oyibhalile ngenxa yokuzwa abanye abantu. Mina into engiyifundile, ngifunda ukuthi ngiyabaleka mengiceda ukubhala iphepha, ngiyabaleka. Angifuni umuntu ozongitshela ukuthi yena question 1 ubhala ukuthini, ngoba mina ngiyazi mhlawumbe ngibhale into engafani neyakhe. And lapha bebenomkhuba ngisho nokuyovula ibhuku bayobheka ukuthi ubhala into eyiyona. Bengingafuni kwabuzwa, angifuni kwadla, sengobona ngoba selibuya iphepha, sengokholisha nothisha apha. Bese ngifundile nje ukuthi ngiyabaleka bengabhala nje iphepha, prr, ziyakhala, ngoba hayi, leya nto le ikunikeza even i-fear or it's a fear of the unknown, ngoba manje ususaba into ongayazi ngenxa yokuthi abanye abantu bakufakela i-pressure noma sebelike bexoxa ngale nto. So nani ukuthi nidinga ukubaleka, nibaleke. It helps, I can tell you that it helps. So ngaqeda-ke bazalwane, ngaqala even like training contract. I managed to pass leyo course le ngithi iyayinzima in that year, and basala ozakwethu baba baningi, cathi mhlambe sasi mhlambe less than halfway class owaphasa, because also ngiyi-COVID baby e-university bazalwane. Mina ngizange ngiye ku-graduation, into nje ethi graduation for i-degree yami angikaze ngiye, angikaze ngigqoke ijazi ngihambe ngiyoshawa ngaleliya phepha. Shawa ngempela. Into engingayazi leyo, cause both i-degree ne-honors yami ngakuthola ngihlele ekhaya nje, ubona kunyuka amagama lapha kwi-laptop, ngihlalele ekhaya, ngihlele embhedeni ngegawuni, ngiyabona ngiyagraduate la. Hayi bazalwane, kwakungemnandi. Amen. So ijazi nje mina ngilazi ngomthetho, fanele ngabe ngiyalazi kabili, kodwa-ke ngibonga ukuthi I got through that phase. Amen. So I managed to pass that, and then ngakwazi-ke ukuqala ama-articles or i-interview yami e-BDO. Na passed wonke ama-exam ami, ama-board exams ami. Kukhona enye i-exam othi uma usuyifeyile kawu-four kufanele uphindele esikoleni, ngoba shuthi awukutholanga kahle ulwazi. And it happens, kwenzeka kaningi ukuthi abantu kudinga ukuthi bayoqala phansi bayowenza le honors engikhala ngayo, ngoba uma ukwafoyila la kawu-four uyaphindela ngala, uyoqala phansi. So nalapho futhi, hey bazalwane, cha, Depression. uNkulunkulu uyayithanda izinto. Kodwa-ke I managed to pass my both of my exams first time round. So ngayiphasa i-initial test of competence yaka-SAICA ne-assessment of professional competence yaka-SAICA, and from there then I was just ready to be signed off as a CA. Ngaqeda ngo-2023. Sekukuthi sengiyokhokha ikhokhwa nezizumbulu ukuthi ube kulama board. Ah, babengangitshelanga. Kodwa it's worth it. So ngakwazi ukuqeda ngo-2023. I only managed to pay off for my board cause manje ngo-December. So a year later I ended up paying for isitifiketi sami. Uyabe kumele ngisiphathe. Yes, please bring it, girl, tomorrow. Senze ngisho nano A3 ngiyakuthe bagagamelayo kodwa A3. Hayi, si. Basiprinta sibo A3, bazalwane, sihle kakhulu isa certificate, so sihle nje lapha ekhaya. So that is my journey. Now I am the accountant yase Netcare esibhedlela. Oh. I'm based and lapho I deal with ama accounts esibhedlela. I can tell you the numbers ngenxa yokuthi bayinkampani elisted on the JSE, okusho ukuthi ama financials wabo you can get them now, Public. Download them ku internet. Akuyona into e private. And I deal with i-revenue being ama sales akhona of more than R1 billion. Ama profits of about 33 million. Kodwa ngiyona imali yami, so akusizi. Akusizi. But I deal with those numbers. Leya msebenzi nakhona yabona, it's very good to be speaking to abantu who can speak about your name in places full of opportunities. It is very good to have abantu in your circle abaziyo ukuthi wenzani, and mebethola ithuba besendaweni la bengalimentiona khona igama lakho, balimention. Amen, ngoba kunezinto ezivela nje kanjalo, amen, othola ukuthi ngeke uze udlule through i-process end, kodwa nje just because khona umuntu okumentionile somewhere, somehow, kuvuleke lo mnyango. Amen. So kubalulekile nokuthi kwi-circle enjani yabantu. Your connections are very important, right? Ngoba akusizi ukuthi uyihlalele nonyawo, akukho vele la bezo bazomentiona igama lami khona estradini, kuyacaca. Akukho phela la bengasho khona ngale kokuthi bakuvezele ithuba lokuthi uyodayisa nawe ini ini wenza imali. Amen. Amen. So I was fortunate ukuthi ngikhulume no an aunt of mine osebenza khona kwi-group, asho ukuthi hayi, khona isibhedlela aze sifuna umuntu. She mentioned my name and kule post le bebefuna umuntu ono 5 years experience, post articles, post lento lekade ngiyenza mina yalo 3 years, befuna umuntu one degree or honors or CA. Ngiphuma anginayo kwa experience, but I was given the opportunity to go to interview and ngaya kwi-interview. Akuphelanga nesonto bangifonela and they offered me the job. Amen. So, for umsebenzi okudinga 5 years. Amen. Okungumusa kaNkulunkulu lo, bazalwane. Ngoba shuthi nama criteria, kunama criteria abakwazi nje ukuthi ungene kubona ngisho ungamithanga. Amen. Ethi uvula iminyango evaliwe. Hey, Amen. Thixo. Hallelujah. Hallelujah. So I managed to get that job ke ngaleyo ndlela edinga 5 years experience, ngingenawo nowodwa. Amen. Yes. Ngangena ngaphakathi ngasebenza. It was difficult, kodwa ke futhi it's expected, umsebenzi into ebengingayazi, ngafunda. Amen. Amen. Kodwa ke ngomusa kaNkulunkulu, uNkulunkulu namacebo amahle ngathi. Amen. Ngila ngikhona, I'm doing my second year as an accountant and Amen. so have the willingness to learn. Hlale uwilling ukufunda. Uyichannel nje ingqondo yakho ukuthi ukwazi ukubamba a lot of things, ukwazi ungasho ukuthi hayi, lokho angidingi vele, angikufundeli. There's a lot of things that are happening in this world ufanele ngabe une basic knowledge ngazo. Ungavele nje ube comfortable. U-Auntie Sima sekwakhulume kakhulu ngalento yokufunda nokuba nolwazi. Ube umuntu knowledgeable nje. Ungavele nje ube umuntu ohlalayo in your own box. Ungazi lutho about what's happening in the world. There's currently this thing here, here China ne USA. Things like that are affecting us and you need to know about them. Amen. Ukuthi right now i-China ithi lezi zinto lezi o Louis Vuitton laba benu ibona bafana nalaba abanye badayisa khona ngo 500, kuthi nje phela-ke, kodwa hayi, asikho lapho, ungayithengi fake, bazalwane. Ngingasho nje ukuthi mina ngithengi kanjani, angikaze nje ngisho into enjalo. But things like that you need to be knowledgeable about. You might not know about the many other wars ezenzekalayo, Putin benzani. Khona-ke ezinye izinto ukuthi ingqondo yakho nje ithaneleka lapho, but uyilalela iy'ndaba. If you're a person ohamba njalo ekuseni, generally i-radio nje, they always kuhlale kunama-updates ngezinto ezenzakalayo ezweni. You ugcina uwazi nje, have that basic knowledge of what's going on. Kungaba ma-TikTok challenge kuphela. Amen. Zakhala-ke manje. Hallelujah. Sibe nolwazi, bazalwane, ngoba knowledge is power. Amen. Ke ngishilo ngathi akekho umuntu oyokakuphuce imfundo yakho. No way. Sizwana? Akekho umuntu oyokakuphuce imfundo yakho. Uzimisele esikoleni, uma ukuthi into awuyazi, ubuze. Ube lenga ube ungasabi kube lengane yohlala phambili eklasini. Ezo ukuze kuthiwa hey, uzenza isiqende besidelela. Ube comfortable ekutheni uzenza isiqende because uyisiza wena. Amen. Labo bantu labo bagcina besalele emuva, ugcina futhi sekuwena ogcina usufundisa bona. Sikuthiwa hayibo, uthisha athi hayibo, sizosibani bani. Oh, sizosibani bani. Ngoba sebesalele emuva laba bathi hayi, uzenza isiqenqe wena. So be happy ukuthi bakudelela ngokuthi uhlakaniphile. That's a good thing. Be very confident ngalokhu ukuthi wena isiqenqe and bakudelela abangani bakho. Ungazi manje uyidambisa uzobhala ama-answer wrong. Hayi bo. Ngoba manje nawe ufuna ukuphasa njengezinye iy'ngane, akukwazi. You need to be exceptional. Amen. Amen. Siya sifunde la oDaniel, oh, abantu abahlakaniphile, oShadrach, Meshach, Abednego, abantu abahlakaniphile laba. It wasn't just mere ordinary youth. Abantu abasha ababehlakaniphile. Amen. Ngoba bagcine bethathiwe befakwe endlini yenkosi ngenxa yokuthi babahlakaniphe kangakanani. So we've got reference even naseBhayibhelini. This is not just mere knowledge. Amen. Ngoba ni ubuhlakani buvela kuNkulunkulu. Amen. Amen. He's the owner of wisdom and he grants wisdom. So also seek wisdom from uNkulunkulu. Nangu Solomon. Wakucela ubuhlakani eNkosini. Amen. Wakucela ubuhlakani eNkosini. So nathi simelwe futhi ukuthi sikwenze lokho ukuze sizoba nobuhlakani bokwenza izinto zikaNkulunkulu nokuthi sibe uplifted, ngoba lezi zinto esizifundayo, noma ufunda, usuke uzobuya uzo impact abantu that are around you, okuwumsebenzi waNkulunkulu kwawona lowo. Amen. So le mfundo yakho leyo oyitholayo, you come back and bring it home, you come back and bring it to your community, usiza abantwana abakhulayo nawe ukwazi.